Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni yabusheng tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kuze lezi zasimbono kwenaphila niphile nje. Ngokukhuluyana ukuthi subscribe noma ukunzele ucindezele khona uzoboqala nqa uthola amavidiyo amavuso poster siyabonga. Shiba futhi sibuyele futhi siphela ezinye esinjipela sikhuphe nazo ngalesikhathi. La ngempela siphela khona indaba othi lapha ngempela umgqumeni Khumalo. Into eyenzeka kulena. Kwenza ukuthi ngempela lapha eminyakeni edlule ngeminyaka ka-2011 2012 kwenza kwaqhamuka indoda thizeni yathi umgqumeni. Wahamba isikhathi kwavela ukuthi kahle kahle usibusiso umfuka Gcabashe. Lo owabese ngempela wangena ezinkingeni. Kodwa ke kuthe kuhamba nesikhathi nje wase kuvela ukuthi uGcabashe usekhona usengaphandle futhi uyacula. Mara kuhamba isikhathi kwazwakala impela album yakhe yagcina uyikhipha nje ngonyaka uphelile ngonyaka ka-2023 eyayithi uVaselina yazwakala kakhulu. Wathi mase khamba lapha isikhathi futhi kulonyaka sikuwona u2024 wase futhi ededela lapha ngempela ialbum yakhe esihloko sithi Once Upon a Time. La khona ithema iphuma ke abantu beningi belo beyibuza kahle kahle ngoba lokho trend ko TikTok lapha ngempela ngifana noMbeje wavela futhi ngifana naye uMayogadi Nkos'Maskandi kwakuthi ngempela futhi ke kwenza konke lokho nje abantu babhizi bayibuza futhi bayakhona nokuthi ayibuka lo Gcabashe sinaye manje ngathi akafani noGcabashe simaziyo lokho bukhuluma nje lapha ngempela bethi nje bona bayazi lento uGcabashe siyambona lo oyena oculayo njengamanje kodwa futhi siyambona uGcabashe lo okuyena owama phezulu kwemoto lapha ngempela enquthu eveza ngokusobala ukuthi yena umgqumeni ovukile. Ngempela ke nazi la ikhona ke kuhamba isikhathi ukuthi ngempela abantu bebuza benjalo nje wasefika ngempela lapha umuntu ekhala waseveza okuthize esingakwazi kodwa kungaba ukuthi ngempela lapha angicacise kahle le into evelile okungaba ukuthi ngempela lapha ikhasi lelo livezile kungaba ikhasi eliyipokoza khona amakhasi amapokoza kodwa ke ikhasi leli liveze kaningi izinto ezithinta ngempela lapha umuntu ekhala nezinto ezipostwa umuntu ekhala vele hamba umuntu ekhala ngalo sikhathi leso bakwenza khona ukuthi ngempela wakhipha album hamba nomaqatha kanye naye ngempela lapha uDogzin bayikhipha album futhi konke wapostwa kulo leli khasi sekwenzekile ukuthi ngempela uposta kanjalo umuntu ekhala lapha ngempela kwikhasi lakhe umuntu ekhala SA la aposte khona uposta into efundeka kanje nalo poster washo kanjena ngempela lapha umuntu ekhala ekhasini lakhe umuntu ekhala SA ethi bekumele bekhona naye kumpicuzelo kwabangamazi uGcabashe igama lakhe la ngempela umzo ilona wayegidela uPotso kumageza ebuye emshayele isigini kulayo wamxosha uPotso ngenxa yokuthi weba ibhuku lezingoma uThukhwaya wonke la ngempela beveza khona wasefaka nesithombe sakhe lapha ngempela senye nani yani ezithombe zakhe lapha ngempela uGcabashe evela lapha ku-album yakhe ethi icala ledla amanzi la devela khona isithombe sakhe lapha ukuthi ubani lo akhuluma ngayo uGcabashe la ngempela veza khona ukuthi wayegida ngoma lakhe ngempela lapha uPotso umfongo bese futhi ngaphezulu nje wahamba ngokweba iThukhwaya wezingoma yamathatha Thula kahle into evezile lapha ngempela uveze ukuthi lo muntu sinesithi uGcabashe noma lo othi yena uGcabashe kahle kahle igama lakhe la ngempela umzo wayegidela ikhomanda amageza ngempela lapha kuthe makhamba isikhathi kwakuthi ngempela uGcabashe nawe yaphendula lapha ethi hawu akathunywa yini uthandazana ukuthi anidlele umzila ninoshwi ho ngifelana la kade khona ngempela lapha uSibusiso King Swidi uGcabashe la kade khona lapho ke ebeka nje ukuthi uthandazani ngathi ubadla imzila oshwi kanye nomuntu ekhala so lapha kade veza khona ke yonke into nje ukuthi kahle kahle lo abakhuluma ngayo lapha nomzulu la ukhala ngokuthi kufelani nawo phela kuyena wabadlela imzila hamba isikhathi kwakuthi ngempela noPotso naye waveza okuthize ngaye yaphana ngempela uThukhwaya ke wakhe noKing Swidi la khona impela khuluma khona lapha wathi buyisa uThukhwaya mfowethu wasehleka uPotso okungaba kodwa ukuthi kamanqoko wakhe lapha ngempela uPotso kodwa ukubalekile sikuzulu lapha ngempela ukuthi ungaba ukuthi wayegida ngoma lakhe lapha uPotso kanti futhi ngaphandle ukuthi nje usho njalo kuphela umuntu ekhala ubese wadedela isithombe lapha ngempela eveza ubani eveza yena uGcabashe okanye umzo esesimazi la ademveza khona egqoke ishirt elihlaza lamageza amahle ephethe ingane lapha ngempela ke mawujabuka ngempela hayi buka ngathi uyena kodwa ke simnyama isithombe
kodwa nje nothi wabheka kahle buka ngathi uyena. Awusho uvula phansi comment section usho ucabangani ngodaba esikhuluma namhlanje. Ngabe ngempela uyena lo ayigidela yaphela ngempela uPotso okanye ucabasha uyena ngempela lo sebesithi noseyikhindeni waboshelwa ukuthi ngempela wayebiza ngomunye umuntu. Ake usho uvula phansi comment section usho ucabangani bese kuba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo.